Aye namhlanje ke ngizokhuluma nge-follow up. Ngizokhuluma nge-follow up yodaba lasemazulwini. Yabona ke mina mawuthinta into yasemazulwini usukuthinta mina ngqo. Follow up yodaba lasemazulwini. And into emnandi ngodaba lasemazulwini bese luya emasontweni. Khona abantu ababizwa ngama-congregant. Congregant abantu abayesontweni bese bebekelwa umuholi noma umvangeli noma umprofeti noma inceku okuyiyona ezobafundisa. Mawuyesontweni uyakofunda umuntu omaphambili engabe umprofeti noma ukingi noma inceku umsebenzi wayo ukufundisa abantwana ngezwi likaNkulunkulu. Ngoba into efundwayo kufundwa nje indaba yombuso wezulu. Akufundwe into eningi. Umbuso wezulu. Uma uyesontweni uyi-congregant ufika uhlale phansi noma ungaba yi-active member but uhlala phansi uyafundiswa. Ufundiswa umuntu ophambili. Uma ngikhuluma la angi-expectile ukuthi abantu abahlala phansi emasontweni bangizwe. Kodwa ngifuna ukuziwa abaholi ngoba umholi ufana nothisha kubantwana. Uma ngelinye ilanga ngizo-address othisha ngendlela yokuthi ingane mawufuna ikuzwe uthisha kumele uyifundise kanjani, ngiyoyikhuluma ngelinye ilanga itopic eyoqonda ngqo kothisha mayelana nokufunda nokufundisa. Ngiyobatshela because othisha bafundisa izingane eziqhamuka kwizinkolo ezahlukahlukene nakuma families ahlukahlukene nakwezindawo ezahlukahlukene, kanti nawo uthisha uqhamuka endaweni ehlukile. Ukuze uthisha nengane bakwazi ukuxhumana ukuze ingane iphase, funa baqale baxhumane ngomoya before baxhumane ngokufundisana. Uma uthisha ehlulekile ukunderstand ukuthi lengane ezela kungenzeka ukuthi iqhamuka kuma background ahlukahlukene, enye iqhamuka from toxic environment, enye iqhamuka from kubazali abadivorceayo, enye iqhamuka from endaweni ekuvele kudutshula umuntu emini kabha, ezinye ziwela umfula before ifike la, ezinye zihamba the long distance. Kumele uthisha akwazi ukuxhumana nomoya wengane ukuze ayifundise with understanding. Ingakho ingane mayenza iphutha akufanele uthisha ajahe ukuyipanisha. Kumele aqala ahlale phansi nayo akhulume nayo ukuthi ngabe kwenze njani, athole ibackground yengane ngoba ingane iwumfundi ayazi lutho izofundisa ukuze yazi. Angikho-ke kweyothisha namhlanje, bengikuvezela nje ukuthi sijule kangakanani ngento ethinta amazulu ethinta umoya as long as spirituality. Ngila kwayokukholwa angiexpectile ukuthi mangikhuluma nomholi thuzeni mase ngizwiwa ama-congregant. Ama-congregant ifuna ngangizwa. Why kumele ngangizwa? Yingoba kufuna funde kumholi wawo ukuthi bengabethu ukingi uqonda ukuthini bethi, bese yasho umholi ukuthi hayi ngokwasemazulwini njengoba ngigcotshiwe, uyabona nguwumprofeti, njengoba ngigcotshiwe uqinisile ukingi lento ihamba kanje, mina bengakanifundisi nina leyonto, benganifundisi mina leyonto. So uyabona la makuzovele ngithi mangikhuluma ngodaba oluthinta uNyazi nelithinta uMpanza, mase kuzophendula kuzophendula amakhosana nomuntu wayeyinkosana wavukela isonto ngoba esefakwe ulwazi olungekho, walandela into engekho, eshiya into ekhona ngoba eseya ngeenga. Angikhulumi nento enjalo mina ngikhuluma nomholi. Mangabe ngithi la
ngi-address uMpanza la ngiveza ubu-right nobukhulu boNyazi. Angi-expectile mina ukuthi ngitshela amakhosana, ngitshelwe abantu abangazifokhola ukuthi kanjani. And abantu into engiyibone kubona bagcina bengi-misunderstood. Bacathi mina la ngikhuluma ngeindaba zakaShembe. Mina ngikhuluma ngeindaba zakaShembe mina la. Funa baqale ba-understand leyo nto kuqala ukuthi angikhulumi ngeindaba zakaShembe. Ngikhuluma ngeindaba zasemazulwini. uNkulunkulu okhonzwayo masikhuluma ngezindaba zasemazulwini ngiyabazi ukukhulu bakhe. Ngiyayazi futhi indlela asebenza ngayo usebenza efihlakalweni. Angikhulumi indaba zakaShembe. Ngoba uNkulunkulu bengabe eseveza ubukhulu bakhe. uNkulunkulu ubuveza ngendlela ezahlukahlukene. So angifuni umuntu ozothi uya understand yini uShembe waqala kanjani umntwana wendlela wenzakalani uyakhumbula ibandla la kaShembe lisendaweni ethile. Angikhulumi ngoShembe mina. uShembe unabaholi babo ekufuna abakhulume ngawo uShembe. Kodwa eyasemazulwini ayichemi. Ayichemi. Ingakho ngelinye ilanga bathi lezi inyoni zidakelwe igama lika Jesu ngathi fuse gani bafana bami. Anizodlala kuJesu. Namanje futhi njengoba bedakela uNyazi fuse gani bafana bami. Ngendlayele kuNyazi. Khohlwana. Khohlwana. Ngendlayele kulona. Ngikhona mina khohlwana bafana bami. Uma ngabe umoya namandla noNkulunkulu ongaphakathi kuNyazi. Ngani mzokizwa yini la? But now is don't for sec man. Uma ngabe uNkulunkulu ongaphakathi kuNyazi ezothi mayiseme pulpit athi nguNkulunkulu wenu vele mawusume phambi kwezimvu zakho uvula umlomo kukhuluma uNkulunkulu. Njengoba uvula umlomo uNkulunkulu lo okhulumayo. Imuphi lo nkulunkulu? Yilo nkulunkulu okwazi ukwenzela abantu baleli isonto izinto zenzeke bese bethi ngcwele. Abathi ngcwele kumzimba. Bathi ngcwele kumuntu ongaphakathi kwalomzimba. Imistake enziwa abantu bathatha umzimba bawenze ngathi umzimba iwona uNkulunkulu. Ingakho noma ulalela intshumayelo zoNyazi uma ngabe sebusisa noma enzani uthi inkosi nibusise athi bantwana bakaNkulunkulu akathi bantwana ngithi nabantwana baNkulunkulu oyimina akasho kanjalo. Nabantu baNkulunkulu oyimina akasho kanjalo. Kodwa mase kukhuluma uNkulunkulu edlulisa imessage emcayi unelungelo uNkulunkulu lokuthi athi yimi uNkulunkulu ngeke ngize ngijike futhi njwa ngiyimi uNkulunkulu. Abantu angibazi badidwa yini ukusebenza komoya. Bafana bami ngiyanibongela maningazi ukuthi amandla nepower nomoya nezinto ezikwazi ukuhijack imimoya zisebenza kanjani. Mawungakazi ugulelwe uthulele ebusuku uzwe ingane yakhe ikhulume uthi uyayibheka ilele kodwa iyakhuluma. Ngiyakubongela. Mawungakaze umuntu ingane yakho ikhuluma izilimi. Ngiyakubongela mangazogulela. Okusho ukuthi kuyakwazi ukusebenzisa kumuntu ukudlulisa imessage ethile. Umuntu ngokwasemazulwini ubizwa ngomzimba. Umuntu ngokwasemazulwini ubizwa ngethempeli. Yini abe yithempeli? Ingoba phakathi kumzimba, phakathi kwithempeli khona umuntu okhona. Uma uwumholi lowo muntu okhona kuba uNkulunkulu. Uma uvula umlomo kukhuluma uNkulunkulu. Yini abantu abangafuna ukizwa la? Fuse gani bafana bami. Uma ungayi-understand into kuyokusiza ukubuza ukuthi King Bhaka uma ngabe kunje kusuke kunjani ngikuphendule. Mina ayikho into ebengayifihla mangathi uNyazi uLwrong. Akuyona ngayifihla mina. Mina ngikhuluma mina baba with no fear and no favor. Kodwa ngeke ngivume ukuthi ngibone kudlalwa ngombuso kaNkulunkulu.
ngivume futhi ukuthi ngibone zonke idididi zisikela kuNyazi ngibe ngibona mina ukuthi uNkulunkulu uyasebenzisa uNyazi ngibevula umlomo malivula umlomo uNyazi kukhuluma uNkulunkulu lento izwayo isuke ingasaphumi kuNyazi isuke seyisuka kuNkulunkulu ngaphakathi lezi zinto oyibonayo uNyazi lizenza zisuke ingenziwa uNyazi zisuke senziwa uNkulunkulu ongaphakathi koNyazi esebenzisa umzimba owuNyazi manje makuqhamuka amakhosana azokhuluma izinto ezinkulu kusamele wona ahlale phansi afunde futhi uma efuna ukufunda funa ahamba lapha ebuhlela afika ahlale phansi avume ukufunda bese yafundiswa uma uyitshela ukuthi usuyazi sewuvula ibranch yakho njengoMpanza ngeke sibe nankinga noMpanza ngoba we've got no dealings kodwa akathi bedila nebandla lakhe akadile nalo ngendlela yena afundiswe ngayo ngoba akekho uNkulunkulu ongangena kuMpanza awuthi akaqamba amanga ukuthi uNyazi akukhuluma uNkulunkulu ayikho lonto uNkulunkulu noma yinini empilweni you must know uma usukela umuntu engenzile lutho umsukele uNkulunkulu noma yinini even kubantu abaordinary usupport victim uNkulunkulu support victim mina bengimbona uMpanza kuma video ubaba omdala futhi ohloniphekile njengamanje mina angikhulumi nomzimba kaMpanza ngikhuluma nomoya ongena eMpanza ukuthi lo moya ongena eMpanza uyamisleader and ngizowuvula ulayini mangivula ulayini ngifuna umuntu mina ngibaleke mina baba ngifuna mina ungi-engage ngaloko mina ukuthunyela amaphara ubone ukuthi inkosana le ekhuluma ngibhaka kodwa ile nkosana eyiphara ekwazi ukuhlohlwa ukuthi hambe uyogcika uNyazi wena mayisifaka imali emasendeni inja iphara lize likhulume lize litheke Kingbhaka ngithekwa amaphara angikhulumi namaphara mina amaphara mina ngawatshela ngale enyangeni engizela ngobuso before ziphuphe zonke inyanga zingafuni ukulalela nala manje baba kuzophuphwa sengikhona phela manje zokwenzeka ibonakaliso uyabona ibonakaliso abantu bonke ebebevukela uNyazi basazoyiveza basazoxolisa abanye basazoguqa abanye basazoyiveza bazoba nezingozi abantu tshela yimi ngoba mina ngiyalibona ukuthi khona uNkulunkulu olapha kuNyazi and iNyazi anacontrol maseli phambi kwabantu abantu belokhu bengcofa bangcofa lo uNkulunkulu osebenzisa uNyazi uma selithi niyathanda nithandi nginguNkulunkulu hayi futhi mina ngeke ngilonge ishintsha ngithi uNkulunkulu kaShembe uNkulunkulu kabani ngithi mina uNyazi uNkulunkulu ongasuki kuNyazi osuka lapha emuva kumqalo wendlela wehla ukuNyazi ngamanje wena onyanya fokofu ngeke ngizwe ngempatha mina gcwale ngakufakela ngeke ngizwe ngempatha mina ingakho mina mangithi mina ngimela into ngiyayimela mina into ingakho ngisho abantu bakamakhanakanda abantu bakhanakanda ngibamela ngoba kufanele ngibamele ingakho namanje mina ngizoma yaba manje ngideploye i-team yami ukuthi ayibheke wonke lama video asnacks ayiswa kuNyazi ngifuna ukwaphendula wonke one by one kodwa wamaphara ngiphendula into ephara mina uma ngabe mina ngikhuluma nabaholi abasetshenziswa uNkulunkulu ukudlulisa izwi laNkulunkulu umehluko sikhuluma la social media wonke umuntu une access yokubona ngokumthetho kumele ngabe mina engabe kune platform yokuthi nampa abaholi nampa abaprofeti mase ngikhuluma kubona ngibafundise ukuze masebeza kubantwana bangafaka ushefu umethu umuntu uNkulunkulu uthume mina ngoba phela ngizwe enye iclip lapha kuMpanza ethi uNkulunkulu ongithumile ukuthi angikhuluma amaqiniso izwa ngami ayikho lonto ukhuluma into ayikhulumayo because ubitter ufuna ukudegrade uNyazi ukuze kudina uNkulunkulu oNyazi bese yena ethini ethola abalandeli never uNkulunkulu oNyazi mkhulu kakhulu ingakho nami ngikwazi ukubheka ngibone ngithi hayi ke here you go
and uNyazi uyi victim la asukelile umuntu sono salo nje ukuthi landelwa abantu abaningi nasi sono fusekani bafana bamxoleka kufakela mina mangiqala into ngiyayiqeda qeda kodwa ngeke ungithole ngiyosukela uMpanza eshumayelele esontweni lakhe ngabe ngirong lapho ngeke ungithole ngiyosukela uSigujana eshumayelele esontweni lakhe kodwa uSigujana uma engathi uNkulunkulu uthwele ila ngingena khona kodwa bezoshumayela nje adumisa ubukhulu baNkulunkulu adumisa ubukhulu baJesu ashumayela uMpanza adumise ubukhulu baNkulunkulu. I'm not going to interfere. Kodwa once waqala waphuma washumayela ngokugceka uNyazi inkinga. Uma ekhuluma ngoNyazi akashumayele aveze ubukhulu boNyazi lapha ya simbona ukuthi ngempela unefe uyabazi abadala abazala uNyazi. Akekho umzali ongavuma ukuthi ingane yakhe izogcibwa. Umzali ke nje shiya kuNkulunkulu. Uma ungayi-understand lento ethi man sekiphi ifoni yami man yazi bengifuna bavele bafona abantu bengithatha ingcingo straight akulungile. Uyabona nje into engifuna ukuyenza manje funa umkhombe bese afana bami ukuthi lento engikhuluma yangisabi ngayo. Funa wonke umuntu angifonele. Yabo mina ngingena ngolosithathu. Kodwa uyabona ngomsomluko ngiyacela ukuphinda ngingene futhi. Hayi la mangithi mina into nje isuki nje. Isuki nje. Nginegala la ngomhla ubalo umhla ka16 December kobe kunzima. Wangisho ngizwe angikhuluma egaladina yami. Ngifuna ukunqoba lempilo. Ngoba the moment ngikhuluma ngale zinto even abantu abangithandayo nabangilandelayo naba no makhanakhanda khona abazoyifunda imfihlakalo yaka spirituality. Kufuna mina uthi mawubuka uNyazi ulibuke uqhalise nalaba simba ashiwo zinyoni la ngaphandle. Sak fundi yonto mina. Fundi yonto mina. Fundi yonto mina. And ngizoyimela ngoba mina into yakamoya ngihambile ngibonile ngizenzile ngindodana emhlabeni inkosi emazulwini. Wena onyanya foko ofana wami ngeke ungisabise nginyanya futhi ayikho inyoni engangithinta. Khohlwa kwahluleka inyoni la seyihlangene zonke ziwumbimbi zithi ziyangikanka zanya namhlanje ziyahlewula ziyakhala. Kodwa shem angifuni uqamba amanga asikho iskeme engisaziyo ekuthiwa uMpanza wenza iskeme angikaze ngizwe. Asikho iskeme engisaziyo ekuthiwa uNyazi lezi scam. Into nje engayifuni ngoMpanza ukuthi athi begibele epulpit la khona azoshumela ukugcibha uNyazi. Fuck off ngifuni lonto le. Ngikhuluma mina nomzimba, ngikhuluma nalo moya ngoba kuyenzeka umuntu abemdala kodwa angene umoya ongalungile. Uma ngenza isibonelo, uyabona lento yokukhuluma kwamandla ngaphakathi. Khona abantu abaphakamisa amadlozi abo. Then mase kuphakama amadlozi kuyima bethi uNkulunkulu. Uyabona makuphakama idlozi umuntu wesilisa kuphakama idlozi lesifazane. Uma ngabe ukhuluma noma ubhulela umuntu uthi umuntu windoda athi umuntu yebo gogo yebo gogo yebo gogo kusho indoda ngoba kuvuke isidalwe esiwugogo kukhuluma sona siyazisho futhi imini ugogo ubani imini ugogo ubani ikhona inyanga nje engiyaziyo engazwani ukukhuluma ekuthiwa ugogo bathini mbatha ayizwani ukukhuluma lanyanga indoda leya kodwa ngoba kwavuka ugogo kuyona ugogo bathini mbatha yabo uma ngabe nje iaddresswa gogo bathini mbatha gogo bathini mbatha uzothini nansi intombazane lapha eGoli ekuthiwa uSikhotheni indoda engaphakathi kuyena ekwazi ukwenza noma yini indoda ekudokotela uSikhotheni yabo le ndoda kuSikhotheni ikwazi ukwenza noma yini ayikho wrong. Mina nje ngimshayele izandla uSikhotheni ngimbone DJ ngathi uyabona uSikhotheni uhamba nesidalwa uhamba nedlozi eqaqekile. uSikhotheni lo mase kuba yilo mama lokuthiwa ubani umama uPapios kuthiwa ubani laba kanjomane inkunzi yamama leya laba kanjomane inkunzi kamama leyana
futhi ngeke ezinye inyanga zi-understand umuntu ongene kuyena uphila lempilo ephilo lo mama uphila the real life akayifake lento that real one tshela ke mina kuzobu usikhotheni lapha egoli usikhotheni uyazi mina angincethezi mina maye wrong naye ngomtshela wrong kodwa maye right ube right idlozi lakhe ukwazi ukubuka isimo laselingena la eDJeni hayi ukuthi ukuyekile kwedlozi cha kuse amaqhingo odlozi tanami ake uhambe uyobhalansisa ngapha kuse amaqhingo edlozi thina saziyo sayibona lento thina so bese kuzothi kumuntu ofana noNyazi even bonke bathandaza ukuthi bebecela Nkosi silekelele akhula amabandla ethu uNkulunkulu wenzani wavele walekelela uNyazi la vela sihlangana ilokhuzana isonto uhlangana kwesonto anibona uNkulunkulu kukodwa lokho mhlawumbe abantu aba understand uyabona iweight yabantu bebaningi bahlangana beze namadlozi abo bahlangana bebodwa behlangene ngokwasemazulwini khona ipower bebodwa nje abayifakayo behlangene abantu bebodwa ingakho abantu bekwazi ukubeka upresident make bahlangana njengoba ziya kuma elections nje wonke amaqembu alwela ukuthi abantu abahlangane bathi nanti iqembu esilivotelayo ngoba beke bahlangana abantu bebodwa uNkulunkulu uyayibonakalisa ngokudonsa abantu tshela ke mina mangafuna ukungizwa futhi lapha foko of verse mina ngilalela indaba zempatha mina gcwele ngakufakela so ingangithi uthola ukuthi inyanga iwumuntu wesilisa kodwa gogo uma ngabe ikhuluma bazothina abantu ebabhulelayo bazothi yebo gogo kodwa ushe ndodeni yebo gogo kithwa yini phula nala futhi abantu uNyazi okumholi wabo bayabona abantu ukuthi kuNkulunkulu lapha abekho wrong abantu mabethi uNyazi uNkulunkulu abekho wrong ngoba babona izinto ezenzakalayo bezwa amazwi aphumayo manje indaba ukuthi nje nami ngoba nakho ngibathanda abantu ngigcine ngibanesa shames ngilo ngibaphendula kuma comment yabona ngibotha abantu angimpatanise lo angimphendule lo ngibotha hayi lo ubuza kahle akalwi akanayo information ngithi awuthi ngimuthi chatha ke information yabona ngithi ake ukuthi nje ngikhombise nje ukuinteract nabo kalula lento ukuthi inkoze kuthenga abantu besifazane kuthiwa abathuka uNyazi kuthengwa abanye abantu kuthiwa lento ngiyicheck ngayiqeda mina ikitero ngoNyazi akitero ngoNyazi mawunyaya futhi fusep kutake ngizwe ngempatha mina kuthi lento iyakushintsha noma ikwenzani uma ungayi-understand into ka-spirituality ifunde kuqala baba ifunde ngoba nathi sila sikhona nje asilalanga savuka sala la savuka sala ifunde into spirituality izokusiza nasekhaya lakho mase kuguliwa izokusiza makufika amaphupho ukwazi ukuba interpreter ifunde kade mina bengicela bethi angenza amasemina ngeke ngenze leyo nto mina nansi yami semina la ila yami semina hayi manje malifunda iBhayibheli kuukuthi malifunda iBhayibheli iBhayibheli into ukuthi ifundwe ama-congregant uNkulunkulu akhulume umholi bethi awulifundi ivesi elithini wenzele ukukhombisa ukuthi into ayishoyo iyahlangana into akashoyo abanye abantu hayi kodwa ukuthi uthembele evesini ayikho leyo nto leyo ngoba masikhuluma iqiniso nje ivile uJesu Kristu waye umholi kodwa wayengalifundi iBhayibheli kodwa abalandeli bakhe kumele balifunde iBhayibheli ngoba kumele bafunde. You must read the book, you must read the Bible so that you will understood. Uyafunda phela wena thina sifundi thina siyafundisa. Unyazi alikho ezingeni lokufunda iBhayibheli lisezingeni lokufundisa ngobukhulu baNkulunkulu bese likufundisa ngobukhulu benkonzo ayiholayo. Nalapha futhi komasango nakhona abaholi bakhona abekho kwingcindezi ukufunda iBhayibheli. iBhayibheli ukafundisa ama-evangelist ngoba vele asafunda. Kodwa
kodwa mawusuphezulu uNkulunkulu akalifundi iBhayibheli uNkulunkulu kalifundi iBhayibheli thini kumina ngangi nje mina mfethu uyathanda uthandi nje lethi njengoba ngisho nje and mawukhuluma into yakamoya ngeke bakuzwe abantu abawosidumbu ngeke kuzwe inyoni safa ihlala phansi ifunde zoze ifike mhlambe kuthi engikhuluma ngayo fana nomuntu bengabenza ugrade 1 mase uyomfundisa ugrade 5 uyamlimaza enza ugrade 5 uyomfundisa into zaka grade 12 uyamlimaza ukuthi social media igcina kuzwa nabantu abaronke somluko nje ngizovula ingcingo wena nje one comment reserve comment yakho mawukuthi ngampela ufuna ukuthi ngalela langa ukukhuluma nami ngampela umbishop noma umholi unebandla elikhulu ngisendele inamba yakho ukuze ungathi mawufona ungangitholi mawukuthi ufuna noma yena uMpanza ufuna ukukhuluma nami akangisendele inamba yami ngiyomfonela online sikhulume naye noma ngimede kwivideo khulume nami ngibafundise ezinye izinto abanamuntu la mina mehluko nje angifuni umuntu ashumayele ngomuntu osize abantu ngoba vele nathi la sisemkhakheni ukusiza abantu and abantu abanye bafaka izitike emotweni izitike zibhaliwe uNyazi abanye bafaka izitike ecapheni abanye lento iyaphila kubona qhamuka umuntu athi into engekho right uthini ngalomuntu ophila ngalento uthini ngalomuntu onqotshelwe ilento uyamlimaza ufuna ukumqeda nyanyanya ubhubhisa isizwe ngoba umuntu ngomoya ophila kuyena umoya ophila kubantu bakaShembe nabantu boNyazi uNyazi ngqo unamandla oNyazi ngqo mawugqiba lona labantu uyababulala uthabalwe bese bethuka inhlamba kube ngazuthi baronke kanti wena ogqibayo uyabasukela papa yini ngizobona ngomsomluko sengiphethe ifoni yesibili uma ngabe unebandla elikhulu noma wazi ukuthi umkhulu wazi into zakaStelishwa ngezinto eliphezulu sendele inamba yakho sende khona ama comment uthi mina king nginebandla elingaka kwibranch engaka ngicela ukuthi ungifonele ngiyokufonela ngunyise mfana wami ngaphandle mawuzobe ungisupport kodwa mawuzothanda ukuthi uzophuma eceleni nje zokunyisa baba ngeke uyi-understand level 7 ancethezi ancengi angenzi favor uma ngabe kuukuthi ke uyinkosana noma you are just an ordinary congregant ungangifonela nje uma ungifonela futhi uyicongregant ungangifonela ukuphikisana nami ngifonelele ukucela king ngisacela ukubuza Nkosi bengabe kunje kusuke kunjani ngikunikeza amathiphu ngokwazi awazifokhona indaba kamoya ingane yakhe ingashawa isilwane nje uyihambise kubantu ingashawa isilwane ingane yakho uyihambise kuNyazi uthi lokusiza awazifokhona ngendaba zakamoya ufuna kubuze wena hayi ukuthi uyazi la usidakelo Sandala abantu emadoda cha bafethu hayi kabi papa yini angikhulumi kwi-inbox kwi-Facebook angikhulumi kwi-inbox mawungidinga inamba ongithola kuyona 079 813 0260 sobonanani ngomhla ka16 nawo wonke abantu abanobakhanakhanda kuyobe kufiwa kuyobe kunyiwa ngalelo langa lelo sengiqalile lapha ya edamini izidle engayithembisa ukuzakha sengiqalile ngiyazakha zo 6 ngizakha kanye ngifaka amakhishi kube nama bright stand makuza abantu nje mangingqi inkomo umuntu nomuntu uyayisikela uphatha ispice sakho umuntu mayibuye lento eyespice uphatha ispice zibuye ispice zingahambisani nabantu mawuza nje siyale edamini kodwa edamini hayi lo mhla 16 nje kobe kudliwa ngo-fork and knife mhla 16 le edamini mawuza uphatha ispice esihambisana nawe phela vele next year siphindela khona edamini kobe kungaphansi phezulu zobe seyiphelile lezi zindlu lezi next year phindela edamini mawungidinga 0798130260 mawufuna umakhanda ngoba siyanqoba angifuni ukufihlela unina ke ngilwela ngokakamoya ngilwele kanje la ngilwa kanje sekuyaphoqa because uNyazi nalo luhlukunyezwa kanje
kodwa nje manje ngililwe makakanda ngililwela ngokwakamoya ngisho groupini yakhona mawungeke groupini ungithinte mawufuna makhanakanda usend WhatsApp my king ngicela makhanakanda ngizobuyela as soon as I can kuwena uyabo mawuthe uyafona bangangithola ubekezele ucingo olubhizi kakhulu kodwa ungcono uWhatsApp ngihlala kuphethe kanje isandleni papa yini nginithanda kakhulu jikelele ngithanda ngize ngithande ngisho izitha zami ngoba nalaba abangisupporta namhlanje bake bangangithanda ngelinye ilanga nalaba abangithandayo bake bangangithanda nabangisupportayo bake baba izitha zami bangangifuna kodwa nginithanda ngize ngithande ngisho izitha zami ngoba nazo ziyogcina sezingithanda ndonga ngithanda uyoza ngithanda papa yini